Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa ukhathini. Namuhla bafowethu ake sibuke indaba yokuphupha udlala ibhola. Uma uphupha udlala ibhola kuke kuhluko ukuthi ibhola uliphupha udlala kanjani. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu okaziphupha edlala ibhola kodwa uma elikhahlela liyamesinda. Kwesinye isikhathi uma elikhahlela uyashumpuza. Kwesinye isikhathi uma elikhahlela uvela paneke nje imlenze. Kwesinye isikhathi uma kufanele ashaya igoli afika ageje. Kwesinye isikhathi kungakhahleleki, kwesinye isikhathi ashumpuza. Ziningi izimo esingazibalula. Kwesinye isikhathi uphupha udlala ibhola udlala kahle nje. Makufanele uphasele abanye abantu uyakwazi ukubaphasela. Makufanele ushaye igoli uyakwazi futhi ukuthi ushaye igoli. Iphupho ke bafowethu liya ngomuntu nomuntu. Iphupho liya ngomongo walo okuwukuthi maqondana nawe umyalezo uthini kuwe. Kodwa ke sizochaza ukuthi ukuphupha udlala ibhola kuke kusho ukuthini konke lokhu esesikubalulile. Uma uzophupha udlala ibhola kodwa likwesinda, makufanele uphasele abanye abantu uyehluleka. Makufanele ukuthi ulithole ibhola uyehluleka uphambana nalo inkundla yonke, makufanele ukuthi ukore igoli uyageja. Lokho kusuke kukhomba bafowethu ukuthi isimo sabantu abadala esikwembethe noma isimo sezithunywa esikwembethe kukhona la ngaqondile khona. Kungenzeka ukuthi kunombango phezukwakho. Noma ngabe yini eyinhlanhla nekufanele ukuthi iye phambili. Abantu abadala bakwena ngesizathu sokuthi bayabanga bafike bayiphazamisa. Uzokhumbula ukuthi uma uzoshaya igoli, ukukora igoli kuyefana nempumelelo ngoba iqembu kulibeka kwelinye izinga. Uma kodwa wena uzothi usuqondene namapali bese uyapaneka emlenzeni noma bese uyageja. Lokho kusuke kukhomba ngokusobala ukuthi ezithunyweni zakho noma emathongweni akho khona inkinga ekhona, khona ukuphazamiseka okukhona okwenza ukuthi izinto zakho zingakwazi ukufinyelela empumelelweni noma leyo nhlanhla ekusuke kufanele ukuthi uyizuze ungakwazi ukuthi uyizuze. Uma kodwa ibhola uzophupha udlala kahle nje uyakwazi ukuphasa yonke into makufanele ushaye igoli lapho kusuke kuhamba kahle kakhulu bafowethu. Izinto zakho zisuke zikhanya namathongo akho akwembethe asuke ekahle. Ayikho inkinga okwazi ukuthi ngaleso sikhathi lesi isuke ingekho inkinga osuke ubhekene nayo maqondana nezithunywa namathonga akwembethe. Kodwa mawuphambana nalo ibhola kufanele wazi ukuthi abantu abadala bakwembethe kukhona inkinga ababhekene nayo phezu komzimba wakho.